Uthi ulalele, uSipho mina ngijola naye ngazi ukuthi ubengenamuntu and uhlala yedwa kwayela ahlala khona. Wena angikwazi ukuthi uqhamukaphi. Okay, angisenendaba-ke nalokho-ke mama, ngicela ukuthi ungitshelele yena uSipho ukuthi ilo isite eyami naye bese sengiyitholile. Futhi-ke nalapho ngaphezulu umtshele ukuthi kwayele ngane le, umtshele ukuthi ngimithi and kwayele ngane engiyimithi-ke akusiyona eyakhe. Yebo, and umtshele nje ukuthi eyami nenduna akasale kanjalo ngoba uyisichaka. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungisa. Namhlanje vashela usisi wethu othikena naye unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona unjani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngibhalele ka-Black Life TV ngoba ngifuna ukuconfessa kumuntu engithandana naye. Okay, iyakushisa le ndaba ukusibingeleli. Iyangishisa kakhulu. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uqhamuka kunendawo? Ngiqhamuka eMlazi. Qhamuka eMlazi. Yebo. Okay, awusho-ke indaba yini ekushisa iqala kanjani? Okay, so kunobhuti engithandana naye. Alright, so uhlala emqashweni wakhe, nami ngihlala emqashweni khona eMlazi. Alright, so sinobhuti siyathandana yabo. Kwaze kwaukuthi sigcina sesifuna ukuqasha so-2, like sihlale so-2. So ngazama ukukhuluma nenduna ehlala khona lapha ngasekhaya. Ngazama ukukhuluma nayo induna ukuthi ngifuna ilo indawo. Okay. Yabe ingitshela-ke ukuthi ilo kunjani, ilo iprice, and ngabona ukuthi hayi iyabiza ilo iprice. So kwaba ukuthi-ke ngigcina sengilala nayo ilo induna and manje nginithi. So njengoba ngila ekhaya ngifuna ukumtshela umuntu lo engithandana naye ukuthi indawo ngiyitholile, but futhi inkinga usumithi. Akubanga kuhle because manje ngimithi phela because bengigcina sengilala nayo induna ngenxa yokuthi imali ibibiza kakhulu. Yebo, ibengeke izihlangane yokuthi sikwazi ukuyikhokhela ilo isite. So umuntu wakho umuntu onjani? Yena umuntu oright kodwa meyicasukile uyashintsha. Uyashintsha. So ucabanga ukuthi ke nizosithini ngalesi simo sokuthi nithola isite and then wena wavula imilenze for induna? Oh, angeke kube kuhle shame. Ngeke kube kuhle. Angeke kube kuhle. Senakhile kwi-site? No. Anakakhe. Oh, so uzomtshela usuyitholile. So induna waqala wayijabulisa qala. Yasiyadedela indawo. Sithole ilo kunjani phela. Isacrifice engakho. Manje i-protection yasetshenziswa lapho? Asibange sisayisebenzisa cause kwase sekuphuthuma. Kwase kuphuthuma? Yebo. Izifo? Nami kushuthi angiyicabangelanga cause. Awuyicabangelanga? Ngase nje sengicabangela nje mina naye ukuthi sithole indawo sibe right position. Ngiyamthanda yena bandla naye ngokubona kwami. So ufuna inqubela phambili noba u2. So namhlanje ufuna ukumfonela umtshele how far along are you? Unesikhathi singanani ukhulela? Ngithole last week sengamasonto nje. Oh, something new. Yes. Okay, no sizomthinta lo upartner wakho simazise ngalolu daba. Let's hope uzo understand njengoba u-understand wena ukuthi wakwenzelani lokho. Same. Usu ready ukukhuluma naye? Yeah, sengiready. Seneminyaka engaka nithandana? I think manje unyaka nama months 3 maybe. Unyaka nama months. So nabona naphi mhlambe? Sahlangana e-town. E-town. Yebo. Mesihlangana e-town wangi-approach yabo phela njenge-K wangi-approach-ke. Wacela inamba yami-ke sakhuluma-ke efonini yabo salokhane silo sibhuka. So i-relationship yenu iyashesha within a year sengicabanga ukuthola indawo nakhe nihlale ndawonye. Yo, njoba ngitshela ukuthi nje siyathandana. Yo. Sesifuna ngisho nje ukuba nje ndawonye. Ndawonye. Sihlale nje. Asimthinte ubhuti simazise ngalolu daba, asimfonele. Usu ready ukukhuluma nobhuti?
Hayi ngiredi. Kumele azi. Kumele azi, Ayi- ayikho into asimfonele. Nali ring. Hello? Hi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sisi. Khona ubhuti ade ngimdinga bandla omnikazi wale phone. Hayibo, ubani yena ofuna umyeni wami ocingweni lakhe? Ulungster lawa ka Black Life TV. Kuhlelo uthi ke nasikhipha izimfihlo. Iy'mfihlo zami. Khona Akekho awuyifoni ishiye echajini. Okay sisi ukuthi ke wena ngikuza uthi umyeni wakho. Mina ukhuluma nomyeni wakhe. Ukhuluma nonkosikazi wakhe manje. Unkosikazi wakhe. Yebo. So okay sisi. Sisi lana ka Black Life TV khona uhlelo kuthiwa kena sikhipha izimfihlo. So mina bengihleli naye umuntu athandana naye umyeni wakho ke ngobusho. Othandana nomyeni wami? Yes, usisi othi kena ufuna ukuzoconfessa kuyena. So bengithi ngilindele ukuthi kube uyena obamba i-call. But ngisacela Hello, sithi lo. nangu ngisacela unginike ifone. Ngibambele yana. Sawubona sisi wami. Uzose nje sawubona umfunani umyeni wami? Ima umyeni wakho. Umfunani Usipho unonkosikazi? Hayibo, sina 7 years sinashadile. Ima ubusipho. Usipho umyeni wami, uhlanganaphi nomyeni wami? Umyeni wami ushiye ifoni echajini, uhlanganaphi nomyeni wami ngempela? Yini inkinga yakho? Hayibo. Lalela sisi wami. Kuyimanje ukhuluma nentombi eyasipho and sesijole unyaka namamanzi. Hayibo nje unyaka. Lalela. Njengoba ngifonile, ngifuna ukutshela uSipho ukuthi isite ngiyitholile la ebesohlala khona mina naye. Wena angikwazi ukuthi uba owakwaba. Ngijole neze nafuna ngisho isite. Senifuna ukuhlala ndawo. Hayibo. He uSipho ungijoyela kabi yazi. Ntombazane ungalingi ungijwayele kabi. Ima sorry sis, lalela hlisa umoya. Ungalingi ungijwayele kabi uyangizwa ukuthi ngithini kwena. Singajwayelani uSipho iminyaka. Sihlala ndawonye. Ima ubukuphi wena mina noSipho sithandana? Engikuphi? Ubukuphi? Ngitshela ukuthi sineminyaka 7 years wonke sishadile. Wena usufike waze Lalela. Ayikho into engayikhuluma nawe mina intombazane yami. Lalela mina engizokhuluma nomyeni wami, hayi nawe. Ngoba lento okhulumela yona nje njengamanje ukhulumela udoti lo ngikhulumela wona. Okay sisi wami, lalela-ke ngicothe ulalele. uSipho mina ngijola naye ngazi ukuthi ubengenamuntu and uhlala yedwa kwayila ahlala khona. Wena angikwazi ukuthi uqhamukaphi. Okay, angisenendaba-ke nalokho-ke mama. Ngicela ukuthi ungitshelele yena uSipho ukuthi ilo isite eyami naye bese sengiyitholile. Futhi-ke nalapho ngaphezulu umtshele ukuthi kwayile ngane le, umtshele ukuthi ngimithi and kwayile ngane engiyimithi-ke akusiyona eyakhe. Yebo, and umtshele nje ukuthi eyami nenduna akasale kanjalo ngoba uyisichaka. Ish. Wayivala? Useyivalile. Uma athi simtry again. and ma hayibo he. Usha-ke lokho. Hayibo. Ntombazane namanje usanibakela isicefe namanje. Usabanga isicefe namanje efonini yami wami. uSipho unonkosikazi. Hayi sisi, ulungster lo. Akusiyena usisi lodwa ukhuluma naye. Ngilalela. Ngicela ukuxolisa nje ubhuti lo kade simbheka bakithi and bengingazi ukuthi kuzophenduka kanje ngoba usisi lo wathi uthandana naye. Kwayiwena nje kwangathi kwayiwena ungibangela isicefe nje kwayiwena unesidina kwayiwena. Cha. Ayisekho into engiyokhuluma nani mina. Cha sisi ngicela ukubuza. Utshele lo ntombazane ukuthi ngithe ayihlukane nomyeni wami. Ngiku- Sishadile nomyeni wami sina 7 years sishadile. Angazi ukuthi 7 ufuna years. emadodeni abantu emadodeni ashadile. Kulo 7 years akwazi usola ukuthi khona umuntu anaye ngoba sebebheka isite. Ayikho into Cha, engake sala ngayisola. nesichaka sakho ntombazane. Sala nje nesichaka sakho. Akanamali vele loyo. Akanamali. Akanamali. Njengoba lokhu akanamali. Akanamali loyo. Mina lo sesifaka ngayo yonke indlela.
lalela-ke umtshele uSipho wakho loyo ukuthi wayicisha. Xa simnyeke. Ayibo, he. Wow. Le confession Uze nenye. Wow. So, wena wazi ukuthi uwedwa sisi? Ngazi ukuthi mina ngingedwa and indlela uSipho abengitshengisa ngayo uthando like bengatshengisa ukuthi yibo next ayibo he. Hayi angiyazi ke le. Wow. Okay, ijikile lena. Wow. So now umuntu useshade 7 years. 7 years. 7 years. Uthi 7 years usisi. And manje ngiyathuka cause phela yibo awukwazi na usola ukuthi lo muntu ushadile. Angikaze ngisole cause uSipho la ahlala khona ngaya kanye I think mhlawumbe ukuthi unkosikazi wakhe wayengekho cause besimane sibhuka la yabo. Kodwa manje bengatshengisi uyakwazi ukuyenza into yakhe yibo. Otshela shaya wena ibhomu. Cabanga. Engizoyithini ngempela le. Hey. Ay, Black Life. Twani talk na. Hayi lebo le phela inkukhu inqonya umlomo. Inkukhu inqonya umlomo bengayilindele lena but ke at least usisi naye ku find out ile bethi ke na ufuna uconfess again na Jika found out yena manje inkuzo usuthi akasale usuzoqhubeka nenduna yini. Hey induna kahlahle phela bengayithandi bese ngenza nje ukuthi sitholile lokhu njani isites angiboni ukuthi ngizoqhubeka naye induna. Oh shame kodwa at least unayo isites yabo. Yeah Uzozakhela wena nengane induna. Yena umntwana ngizomgcina. Yeah. Phephisa. Akusenani because manje phela. Hayi. Sibonga kakhulu so Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo.